Bafethu sisaqhubeka namapholisi esikole ekharikhulamu afumulethwa. Sesikhulumile ngepolicy bantu education sakhuluma ngo-OBE njengamanje ngesithinta ingadlangadla okuyiyona esisebenza phewayo emanje. I-National Curriculum Statement 2002. Yabona le policy bafethu iyona policy njengamanje esebenzayo. Iyona policy esebenzayo yinhle nje kakhulu, ngiyayithanda ne-NCS ngoba iwona njengoba ubona abantu befunda kangaka nje ngicabanga ukuthi iwona onomthelela kakhulu kuwona. Ngoba phela imfundo yamanje ayisafani nakudala. Thina kudala kwakunzima kuyimanje sifunde sibadala sezama ukuyisiza ukuthi sifundele ukuthi sithole qualification ethile. Ezamanje zithi iphuma esikoleni seyiphase kahle ziqualify nje e-university. Uyayibona okusho ukuthi njengoba ikhathi ihlukahluka iqhubeka yonke lento iyashintsha into ibalula kwenzeka kalula. Yakhumbula ama-influences ama-forces a-influence education khumbula nalokho kuyalibamba iqhaza. Ake sibone ukuthi i-NCS ithini. NCS 2002 represents a policy statement for teaching and learning in South African schools and comprises of the following: Curriculum and Assessment Policy Statement, UCAPS 2012, with all approved subjects listed in the document. B. National policy pertaining to the program and promotion requirement on the National Curriculum Statement, Grade R to Grade 12, 2012. And National Protocol for Assessment, Grade R to Grade 12, Young 2012. I-NCS bafethu njengoba i-NCS iqukethe nazi lezi zinto ayihambi yodwa ungadideki. Iqukethe uCAPS, NCS uthwele bani u-EBS wafike wona wangena ngo-2002 washo ethanda ukusho akithi. Then wathi uma uqhubeka wabona ukuthi ngeke ukuze imfundo yethu ihambe kahle ake si-ede le document ewu-CAPS le ezosilekelela ukuthi isitshele ukuthi yini ekumele ifunde, izofundwa nini, kanjani. Yebo, so konke lokho wasefaka wafaka uCAPS phakathi la wasebona ukuthi noma njengoba usifaka lo CAPS i-education yonke egcineni kosuku kumele abafundi befunde bonke lokho esikubiza ngani education for all, i-inclusive education. Kwabonakala ukuthi no, ngeke kuba namanani ezinye iy'ngqinamba ey'khona ku-education beside ukuthi siyafunda nokuthi sifunde kumele sifunde kanjani nakanjani. Kunezinye izinto ama-factors aqhamukayo akwenza ukuthi igcine ingane ingakwazi ukupromotheka bese kuthiwa no man ake sifakelele policy ukuze sikwazi ukudila nelezi ama-factors ama-issues aqhamuka emaceleni ukuze egcineni kosuku ingane idlule. Kwase kwaphinde kwazofakana kwathiwa ngeke u-NCS awukwazi ukusebenza wona. Isifundo nesifundo siba ne-assessment phakathi. Yingakho waveza i-National Protocol for Assessment, Grade R to Grade 12, yango-2000. Wonke lama-policy lawo a-under u-NCS yango-2002 afome asetshenzwa ngo-2012. Akhandwe nje ngo-2012, u-NCS wa-2002. U-NCS uthwele lezi zinto zokuthulisa. Ningadideki-ke indaba ka-NCS. Ake siwubonele njengamanje ukuthi uthini. Siyabona. Siqhubekeni-ke manje sobona uCAPS.